Dumane ya dumezizweni Ngisho ngambiza mbizweni Yosonka kubanda mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr. Kehlelezi Dr. Kehlelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini Nginibingelele nonke abaqala ukungibona. My name is Dr. Kehlelezi, all the way from Eastern Cape, but based in KZN in South Africa, the really traditional healer umelaphi wendabuko, and futhi ngibe Archbishop. Namhlanje ngizochaza kabanzi. I would like to explain more about my products, so that if you have any problems with my products, you just go to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, the red button, just subscribe and press the red bell there, so that all the time you got all the notifications. Today I will be explaining about the magic oil. It's not an anointing oil, it is 70% traditional herbs, and then 30% it's prayers, but it's not anointing oil. So this is the magic oil. The magic oil, you have to apply it in your hands. Ufaka la ezandleni zakho, mawuqeda kufaka lapha ezandleni zakho uyayigcobisa. Once you feel it like this, it's like thick. There is like a magnet la in between your hands. Then isebenza uyayifaka emashiyeni. You can even open here, mawuqeda kuyivula, uyayivula kanjena, mawuqeda uyayicontsisela emanzini la ugeza khona, ufaka ubisi, 1 liter of milk, then ugeze. Then leli thawula kade ugeza ngalo ulithathe uye nale casino ufile drop phansi la ukudlala khona abantu e-casino, thintithele izibi zayo phakathi lana. If you've got enemies, you take that needle, you put it inside, you break it, then so that it can be able to close. Then you close it. Then uyalikhulumisa leli bhodlela lakho. Leli bhodlela lakho ulikhulumisa if ever unezitha. But even if you put that needle inside, you can still use it entweni zenhlanhla. It doesn't mean ukuthi selizosebenza entweni yezitha kuphela. Leli bhodlela uma umuntu othanda abantu besilisa, uyakwazi ukuthi sebenzisa umuntu owusisi, uyalithatha uyaligcobisa emuva la einqeni lapha emuva ngasemtsinsileni phecelezi sisho kanjalo ngesizulu. Sithi kusemtsinsileni ugcobise khona, uhambe uye khona bazokulandela obhuti bazokushela. Uma umuntu wesilisa sema-applies, uyaligcobisa futhi emuva lapha emtsinsileni, uhambe futhi intombi zonke zizokulandela. I-magic oil uyakwazi ukuyigcoba esilondeni esingapholi. Uyakwazi futhi magic oil ukuyigcoba emashiyeni uma uyofuna umsebenzi noma ebusuku ungalali kahle unemoya emibi ekuhlaselayo. Iyona magic oil le esiyisebenzisayo. Ikhona eThekwini, ikhona ngisho nase-Johannesburg, 379 Mbilikicane. Abanemibuzo bazofonela 072 1234 976 072 1234 976. Inamba kaBhubesi la ukutholakala khona i-magic oil. Then we do have uSlay Queen, the slay oslaya kakhulu. This is imbiza. Imbiza ayibabi at all. Ungabona uthola uSlay Queen ubaba, which means it's not my product. Le at all ayibabi. First of all, it protects the germs. Wonke lama germs e-coronavirus iyakuprotecta. Le mkhuhlane ekhona iyayiprotecta. Slay Queen ikwenza ukuthi abantu bakuthande. That's the first thing. If you've got a period pains, isinye sakho sibhlungu, noma unenkinga yesilumo, noma unezilonda ngaphakathi, izokucleana futhi izokugeza. It makes you ukuthi uglowe. Ma umuntu osisi noma umuntu osifazane, ikwenza ushise ekamereni ubaba mayengena uneqiniso azolikhuluma. There is a code azogcina ikhulumile eyasebhank. Definitely automatically uzokwenza lokho. uSlay Queen ukwenza ukuthi ebusuku mawulele ibonakaliso zakho zicace. You can even bath using uSlay Queen. Uyakwazi ukugeza futhi nanga uSlay Queen. uSlay Queen uyawuphuza inyawo ezinephunga nomlomo onephunga, uyaqeda konke lokho nekhwapha elijuluka non stop. Umzimba wakho ukwenza ukuthi ugezeke ube muhle. Ma umuntu onemoya, imoya yakhe ingafuni ukuthoba kahle, uyakwazi ukuphuza uSlay Queen. Awuphela u14 days uphuza uSlay Queen ungamphupha ngokhehlelezi. Ma umuntu onebhathi unesicwaca, ikunika ugazi uthandeke kubantu. Slay Queen uzowuthola futhi eThekwini, thola naseJoburg, even all our distributors uyithola yonke indawo uSlay Queen. We do have uValihlazo. uValihlazo, the reason sisathi na uValihlazo, it's because kunabantu abashadile njengamanje abangibukayo, obaba abaningi abanamakhosikazi, sekuright yonke into, but sekufanele ukuthi ingane ivele, ayiveli ingane. This
izokwenza ukuthi nilale nibabili nivuke nibathathu. Iyona ke imbiza engithi mina iphuze ezokunika izingane uvala ihlazo igama lakhe. Uyawuthola eGoli, uyawuthola lase KZN, all over uyawuthola. Ngishilo ngathi 072 1234 976 izona inamba kufanele uyifonele thola uvala ihlazo. We do have lembiza abathi ukoze kuse. Koze kuse, that name it defines everything. Chaza yonke into. Koze kuse kusaphandle kuseni gelekeqe indoda imile. Umuntu oyi taxi driver, truck driver, even if you are using a transport, imini yonke ulala ubu drive imini yonke. Then mase uye ekamereni uyanqena. Lento ivusa induku ima straight non stop induku ayiwi. Iyona kukoze kusimbiza le eyona yamadoda. Kahle kahle evusa induku kunika umdlandla ekamereni. We have this imbiza ye stroke. Imbiza ye stroke yona ke ugogo, ubaba, usisi, ubhuti oshaya stroke. Lento iqaqa imsipha yakho, iqaqa uhlangothi noma mawufuna sikuprotect stroke singakushaya. Use this. Yona nto eqaqa izinto zonke eqaqayo izinto zakho. Then we do have umamezala. Uma sithi umamezala insipho le, just because I'm a modelized traditional healer. Lento le insipho, it's like a shower gel, but mawuyigeza ikwenza ukuthi uthandwe abasemzini. Mamezala wakho uyakuthanda noma kanjani, dark or blue, bayakuthanda emzini. Na umkhwenyana futhi ajika kuthande ngoba uyaglowa mawusebenzisa lento le. Uyayithatha uyifake ethawuleni, uyibhixe, ugeze ngayo ngaso sonke isikhathi. Umamezala. Then we do have this umadambisa. Masithi umadambisa sikhuluma ngeenyawo ezinenkinga ejuluka ezinephunga, inyawo ezihlala zibhlungu. Lento le umadambisa uyayithatha uyifake emanzini uyithobe inyawo noma uyisoke phakathi eqeda lelo phunga lelo yonke ziyayiqeda liyaphela iphunga. We do have uvaselina wenhlanhla. Uvaselina wenhlanhla uthi masugezile ngayo yonke into ebese ugcoba lo vaselina. Uvasela oyiwona yena uvaselina wenhlanhla. You can even apply it emlonyeni. Ngiyababona ke abantu abagcoba uvaselina wami because ngiyabona ama lips abo ukuthi aba soft, aqine kancane. Ngiyayibona ke lapho. Angazi ukuthi ngangiwezwephi ukuthi a soft, but ayabonakala ama lips a soft. Le igama layo ugadumuzi. Ugadumuzi iyona nto le evikela ukuthi ekhaya ungalali nesilwane. Mawulala nesilwane ungalali nesilwane. Iphinde ibuyisa isithunzi ekhaya. Ivimba abanakweni. Umuntu wakho wena onaka wena kuphela. Umuntu wakho unaka wena kuphela iphinde ixoshe ini isilwane. Lena iyona lenduku abathi ugadumuzi. Insipho futhi ugeza ngayo. Kwenzela ukuthi ubaba ahlale kubhekile, umama ahlale ebheke wena baba. Use this ugadumuzi igama lakhe. And then we do have this isiwasho sikagwayi. Yabona lesiwasho sikagwayi mawugeze ngaso wageza ngaso. Uthe usuka lapha waqeda wabuyela futhi uyobhema ugwayi. Ugwayi ufike ukunukele kambi. Sometime ugwayi awuthandi. Uyageza ngaso lesi siwasho uphinde mawufuna futhi uyaqhuma ngaso. Mawufuna ukuthi ugwayi uyeke phansi. We do have this lesi isiwasho sebandla. Mangithi isiwasho sebandla uyakorobha ngaso before abazalwane bangene esontweni noma usithathe ugeze ngaso mawumholi noma uyini ukuze uhlonishwe phela esontweni noma abazalwane bayizwe inkonzo ihlangene izilwane zingahlali endaweni la enisontela khona. Isona siwasho sebandla lesi engifuna ukuthi abantu basebenzise. Le umuthi abathi umendo. Uyawukha ngespoon lo muthi ubilise ufake u2 liters upholise. Mase upholisile into osisi lo ebese uthatha ugeze ngawo ngaphansi. Iyabuyisa inyama lezi ngaphansi zibuye ufane netshitshi. Ubaba mayifika athole yonke into sealed, ivalekile ngempela lapha. Umendo igama lakhe. And then we do have this. It's a massage oil. Oil lo esiufaka umuntu mayishaya ngombhulelo einyaweni noma umuntu mayizinto zakhe zingahambi kahle, umzimba ubhlungu, uhlangothi ezangathi ushaya stroke, unenkwantshe engapheli. Lento mawuke wayigcoba isikhumba sakho siyavuleka angathi sinembobo. Uzwa sishaya umoya omunye omnandi kakhulu. Uzwa ubanda umzimba ngathi ufaka ama-ice. Iyona into esithi massage oil. Noma umuntu mayefuna ukuthumela ngestroke noma isichitho, gcobisa lento le. Iyadura kodwa kakhulu ngendlela eyisimangaliso. And then sinomvusa. Umvusa eyamadoda le. Uyayikhotha half a teaspoon. Mawukhotha half a teaspoon ebese ulandelisa amanzi abandayo noma ulandelise ngobisi. Induku ima straight la dark or blue. Mawufuna uyayigcaba le. Gcabela phana kubaba kusakamfana. Uzozwa ukuthi kuyenzakalani. Then sinale
uvaselina okhothwayo. Uma ukuthi udlisiwe la, thatha lo vaselina, it's either uzowugcaba la esifubeni noma njalo ekseni nantambama mawulala ukhothe. Yaliqeda nya idlisa ushaya ulibeke lapha. Uvaselina okhothwayo lo. Then sinalesi urainbow. Urainbow uyaqhuma ngawo mawumuntu ongawutholi umsebenzi noma unesichitho ungathandeki imithi ingakusebenzeli. Sebenzisa lesiwasho uqume ngaso. Then ke sinanangu ke usimonyo. Ayi. Simonyo uhlala out of stock. Usimonyo kahle kahle mawulo umuntu oneququ, masithi iququ noma ungaze uyifake iperfume. Akwenzeki lutho emzimbeni wakho. Lesiwasho oqala uzothi mawusiza usizwe sinuka kamnandi. Yonke into yakho iyamonyozela oyibambayo. Uyathandeka la ufika khona into oyikhulumayo kusuke kunalento phela la sifake into wathi ubheka mina. Ubheka mina iyona nto le. And then sinayo less yama periods umuntu ongaqedi ukopha uyageza ngayo noma ayithathe lento ayiphuze kancane nge-teaspoon. Iqeda ama periods umuntu ongaqedi ukopha. And then sinala umaphindisela. Umaphindisela ke induku ethi uma unezitho eziningi ubona ukuthi nami sengiyahluleka qhuma ngalento uyigovuze ngommese kuyasha ziyasuka lokho. Yimpi le usukuphindisela emuva. Then sinesigezo la. Isigezo uthatha ama chance. Uthatha ama chance into esetshenziswa kakhulu umuntu odlala amahashi casino, amaphepha, yonke into ephathelene negambling. Usebenzisa yona le nduku le iyona nto ke ezokwenza ukuthi uwine. Uwineke le. Bese siba nesigezo. Lesi sisetshenziswa umuntu owazala embethe ihambisana nempepho maxhumanisa. Umuntu owazala wembethe lezi ziyahambisana lezi zombili. Kufanele ushise le phinde usebenzise le iphinde ibe yikhombo. Uthathe le magic oil condzisele kuyo lempepho le ziyasha la. Ugeze ngalento le. Noma kuthiwa awuzalanga awukho sure noma wazala wembethe, try your luck because kuyinto enhlanhla futhi le uyagezeka uthandeke kubantu ungabi nesidina ngaso sonke isikhathi kubantu. And then we have this umadambisa ngishilo ngathi mina inyawo futhi le ishaya inyawo ezibhlungu ishaya ibeke lapha. Sinempepho yezimanga. Impepho yezimanga uyayishisa uma umuntu ocelayo uhlala ucele edlozini izinto zakho zingakhanyi. Iyakhanyisela into zakho le. Uphinde uthathe indwangu ikhandlela eliyellow, uphinde uthathe ikhandlela eliyellow, uthathe ikhandlela eliblue, uthathe ikhandlela elimhlophe. Uthathe ikhandlela eliyellow, eliblue, elimhlophe, ushise lempepho uma uzoyenza umsebenzi noma uzocela noma yini kuzolunga yonke into. Ikhandlela elokukhanyisa inhlanhla leli, ikhandlela lezidalwa zakini leli, ikhandlela lasekhaya komalume elihlanganisa idalwa ocela kulo leli, ocela kulo ngezidalwa zasekhaya kini. Kodwa lamakhandlela amayonke ubiza lezi idalwa uyayihlanganisa ndawonye. Ungayikhohlwa le mpepho. Amakhandlela abusisiwe umkhulu lawo. Amakhandlela abuya ngami. Ikhandlela lezitha mawuthatha isefunga uthi ngiyabafungela manje uqeda uliphule kathathu uyolilahla emgwaqweni la kuhamba khona abantu kuyocaca impendulo iyobuya. And then sinogadumuzi. Ugadumuzi ugadla le empi mawuzoqhuma ngayo lento noma mawuzogeza ngayo ungalibiza igama lomuntu. Geza ngayo uthi zonke izitha zami engizaziyo nengingazazi ngifuna izinto zonke zibuyele emuva. Iyona nduku le eyokulwa abathi ugadla. And then sibe nensipho insipho yesimangaliso. Insipho yesimangaliso khona izimanga ozoyibona mawusebenzisa le nduku le ziyavela izimanga ucele yonke into oyifunayo kuba sekhaya komalumakho hambisana nale khandlela eliblue. Isimangaliso sensipho uzoyibonela ukuthi kwenzakalani. And then we do have le eyokuqeda induna ebusweni isiqini sakho kuyasigeza amapilisi lawa kodwa wesintu uzowabona nje awafani nakadokotela kodwa wesintu lawa aqeda induna ebusweni wonke umuntu onama pimples amakhulu ebusweni ayaphela. Then sinala sinovaselina uvaselina we stroke umuntu oshaya stroke umcabe ngayo uphinde umhlikihle ngayo siyahamba istroke usibaleke. And then sinale insipho yemoya umuntu onemoya ohlale ebhonga ngaso sonke isikhathi ebona izinto ebusuku noma esengathi uhanjelwa umqondo mgezeni ngalento njalo mayilala ebusuku nomntwana othuka ebusuku mayilala mgezeni ngalento insipho yemoya le. Then sinale dawn ubheka mina ugade ke baba izokuxabanisa nomakoti ugade mama izokuxabanisa nomakoti ngoba yenza ukuthi bakunake kakhulu emsebenzini mabe ngakuthandisisi. Sebenzisa lento le ilotion lena igeza isikhumba sakho yonke into iyayicacisa because neskin siyabuya ubuyele normal babone ukuthi cha kunento kakhehlele ezoyisebenzisa ngoba ngendlela othandeka ngayo angazi nami kwenza ubheka mina ngedwa le ubheka mina ilotion. Then sinamanzi abusisiwe lawa uyawaphuza uyageza ngawo uyachatha ngawo yonke into ahlangana nomuthi bafowethu
anye nokunye landeleni laphana kwi-page Dr. Kehlelezi Traditional Pharmacy noma ungilandele ku-Facebook Nyanga Yodumo Mzo, otherwise naku-Instagram uthi Dr. Kehlelezi _ khona laphana ku-Instagram na laphana ku-Twitter futhi uthi Dr. Kehlelezi, otherwise nisishayelene enambeni ethi 032 948 6017 032 948 6017. Mina ngudokotela Kehlelezi ngithi ashu, ngicela i-comment lapho phansi usho ukuthi yini esele yini engayichazanga, otherwise ikhona ikhemisi bafowethu Maponya Mall, ikhona siyayivula nje maduze sekuyalunga eMaponya Mall next to amabank laphana ku-entrance, I think it's entrance number 3 shop number 167 ngaduze nasemabank. Asonke asidibaneni khona, ngiyanithanda ngothando lika love, nibe neminenhle. Ndumane yadume ezizweni, ngisho ngambiza embizweni, yosonke akubanja amancane ensizweni, umlaphi wendabuko Dr. Kehlelezi, Dr. Kehlelezi, wayibona phezulu kodini kwedini, lapha abantu njalo busuku nemini.